Wena uvuka ekuseni kangaka. Cabanga ngiyaphi manje? Hawu TK, ngivukela ukuthi ngiyogeza emfuleni ubuso bese ngiyofundisa iy'ngane. Ntombenhle, ngiyabona ukuthi le ndaba yakho yalezi iy'ngane lezi uyayithanda ne? Mara ngicela ungitshele into eyodwa. Ngabe uyangichithela yini? Ngiyakuchithela? TK, ungangicabangela kanjani into enjalo? Yazi kunezinto engizisolayo ngawe. Ziningi izinto ey'shintshile ngawe. Yebo TK. Uthi ziningi izinto engizenzayo ey'shintshile. Awumeke. Njengani mhlawumbe? Yazi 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 ngento ongayenzanga izolo. Engayenzanga izolo. Enjengani nje mhlawumbe? Ngibuza kanjani? Leyo nto uyayazi, into ohlezi uyenza everyday leyo. Hawu TK, sacela ukhulume nami bandla. Ungitshele ukuthi yini le engayenzanga izolo. Ngiyabona nje manje. Angisabalulekile kuwena futhi angisathandi. Awukhumbuli ngisho sengikukhumbuza. But ke it's fine, ngikukhumbuza. Le nto ayingiphathi kahle mina. Wena izolo ulala ungangitshelanga ukuthi uyangithanda. Yoh, TK waze wangithusa. Yazi ngithi lento engiyicabangayo. Uyicabangayo? Kanti unicabangani? Hayi cha baby. Bengitshela ukuthi mhlawumbe ufuna ukungithathela la ndaba yezolo ukuthi ulala ungadlile. Ntombenhle, indaba lokhu uyale nale nale. Ngikubuzile. Awukangiphenduli namanje umbuzo ekubuza wona. Ulale kanjani izolo ungangitshelanga ukuthi uyangithanda? Hawu baby, bengizokutshela kanjani ukuthi ngiyakuthanda nami ngilambile? Ntombenhle, ingathi uma ngikubuza nawe uyangibuza. Wena uhlule ungiphendula umbuzo owodwa nje. Ulale kanjani izolo ungangitshelanga ukuthi uyangithanda? Ha, TK. Kanti yini inkinga yakho? Wena ulale kanjani ungangitshelanga ukuthi mina uyangithanda? Oh. Sisaqophisana manje mina nawe Ntombenhle. Uma ngilibeka nawe uyalibeka. Hayi mina TK angazi ukuthi manje ufuna ngithini. Futhi sengizothula ngeke ngisasho lutho. Ntombenhle. Yazi izona zonke lezi zinto ezingenza ukuthi ngize ngicabanga ukuthi uyangichithela. TK ngithanda ukuxabana nawe uyezwa? Ngicela ungalokhu ungihlokoloza bandla. Ngiyakucela. Ntombenhle. Yazi last time njalo uma ngikubuza lo mbuzo wawuvele uxolise. Namanje ngicela wenze the same thing wawuyenza last time. Okay sithandwa sami. Mkhize Khabazela kaMavovo. Ngiyaxolisa ukuthi ngilale ngakutshelanga ukuthi ngiyakuthanda. Ntombenhle. Emva kwalento oqeda kungenzela yona le. Ufuna ngithini? Ngiyabonga sithandwa sami. Sukuma. Manje futhi. Phakamisa ingubo. Ngiphakamisa ingubo yami. Eh ntombenhle, phakamisa ingubo ubhekele ufuna ukubona izihluthu zakho. Hawu TK sho lutho awungithembi ngalo ndlela uthi usungaze uthi angiphenduke. Ey ey ntombenhle awuphenduke mani. Hlala phansi. Awu. Phuma usudiniwe ntombenhle. TK ulindeleni emva yalento le kade uqeda ngenisa yona njengamanje? Phela kumele ngazi phela ukuthi iy'shobo zami zisa-right yini. Ngoba usukubonile lokhu kade ukufuna-ke. Cela ukuthi ube uwena oxolisayo. Angibona. Phela indoda yini, ayixolisi indoda, awu kanjani manje? TK, ngiyabona ukuthi yonke lento le kuwena iwumdlalo. Kodwa engizokushiya nakho namhlanje ukuthi lento oyenzile mina angiyithandanga. Sengicela ukuhamba ngiyofundisa iy'ngane. Eyi, nami ngifisa sengifihle ngaze ngisicela. Hayibo, Dlangamandla, wena lo? Bengasona isifiso sami ukuthi ubone ukuthi imina. Ngoba usungibonile, imina impela. Ha, ngaze ajabula ukubona Dlangamandla. Shuthi wena usuzongisiza. Cha, Ayikho into ezothi ihlanise mina nawe. Hawu Ndlangamandla, ngalokho ngabe uqonda ukuthini? Qonda ukuthi uyangilahla? Cha, angikulahli. Ngikubeke endaweni yakho. Usukhohliwe yini ukuthi wena wangishiya ngey'khathi ngidinga usizo lakho? Hawu Ndlangamandla, uyazi ukuthi bengeke ngikwazi ukusiza laphaya. Mina angizazi lezi zinto zey'nyanga. Cha Dlibhizi, ungalokhu uzenza isilima. Ngithi ngakutshela ukuthi ayikho into enqoba umthandazo. Kwakumele uthandaze. Okay-ke, ngiyavuma. Yimina owaba sephutheni, ngakho-ke ngiyaxolisa. Khululeka, kade ngakuxolela. Ngaxolela ungacabanga ngisho nokuthi uzoxolisa. Oh hhayi-ke, ngiyabonga. Buka phela, ngifuna ukuthi uphinde ungisize ngaleya mpahla. Yiphi impahla manje? Uma ukuthi ukhuluma ngemithi emibi, khohlwa. Sengashintsha mina. Uma uthe washintsha Ndlanga manje uqonda ukuthini? Ngoba phela mina ngifuna ungisize mayelana nezinto zothando. Angithi yona into engiyichazayo leyo. Ngeke ngisakwazi ukusiza. Thola omunye umuntu ozokwazi ukusiza. Hhayi Ndlangamandla, bengangilahla bonke kodwa hhayi wena. Sukhohlwa ukuthi mina nasedlule entweni ey'ningi. Angithi uyasho la usedlule entweni ey'ningi. I-past leyo. Mina engikwenzayo manje sengisebenzela ugogo Manzini. Hhayi bo Ndlangamandla, lokho kusho ukuthi ugogo Manzini usebuyile. Ya, usebuyile. And futhi uyena owakwasindisa impilo yami. Lokho wakuhlula. Sale kahle Dlibhizi. Eyi, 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 asambe. Funa ungitshengisa ukuthi umama ukephi. Tosh, yini lenkinga yakho? Awufuni yini ukuhamba? Mazani ngiyokwazi umbono wakho futhi mina ngeke ngikwazi nje ukuhamba nawe. Tosh, yini manje ufuna lokhu ngincane? Sukhohliwe ukuthi kuyiphutha lakho ukuthi umama ngimazi and futhi kuwumsebenzi wakho ukuthi ungitshengise ukuthi ukephi. Ngiyavuma ukuthi kuyiphutha lami ukuthi umakho awumazi ukuthi ukuphi. Kodwa ngeke ngikwazi ukukukhombisa. Why ungafuni? Noma ufuna ngize ngikubopha? Mazani ngiphoqa ukuthi ngikutshele lento. Kodwa bengeke ngikutshele yona uma wakho uyiphara. Imaki, utheni? Azande, Azande! Azande udle phezulu ukuyibulala. Ufuna ukuyibulala? Ukuphi? Ulapha ehlathini, sacela siphuthume ingaze konakale. Kulungile sizohamba. Tosha sami. Ngeke ngikwazi ukuhamba hambani kahle. Ha, sambeni. Emampeleni abe ngisahluleka uma ngihluleka ukubona inhliziyo yakho namhlanje. Usazohluleka shuthi nanamhlanje ngoba uhluleke ungibingelele khathi uqala ungibona. Ngiyaxolisa ngalokho ngicela ukuthi ngibone kungasiyona into ebalulekile ingakho ngivele ngahlala odakeni. Kanti-ke next time kumele ukwazi ukubingelela ukuze wazi ukuthi umuntu ukiphi imudi noma unjani. Hhayi kanti ngizwa kahle impela ukubona kanye ukubona kabili. Ngeliphinde lenzeke iphutha kanje. Okay, cela ukhulume usheshe bandla. Liyashisa ilanga ngifuna ukuhamba. Ngisacela ukuyeka kulokhu kushiyela ngithathe ngizidluzule oluthando ngoba ngiyabona ukuthi uyangidrayisela. Ukuze ubone ukuthi lento yami nawe ngeze ilunge uhluleka nawe uyichaza ukuthi ubani wakabani. Igama lami uThobani, into engifisa ukuyenza empilweni ukuphilela wena. Okuhle nokumnandi siyazi ukuthi amaphupho esibe nawo kuyenzeka engafezeki wonke. Nami le nto abade ngisho ukuthi uma wahluleka ukubona inhliziyo yakho namhlanje kusho kuyacaca ukuthi ngiyobe sisahluleka. Okokuqala nje, uhluleke uyichaza ngesikhathi ngithi yichaze. And futhi shuthi nanamhlanje sebhadini ngoba mina ngabi ready ukube semathandweni. Ngiyakubona ukuthi ulenhlobo lenenkani. Bese cela ungiphe igama lakho-ke khona ngizohamba. Igama lami ufuna abakuthandayo. Usale kahle. Yebo. Leli gama likhona ngempela le ngane ngisilima. Yebo. Ngenze njani? Ngingqongqoze. Ntombi enhle ungayenzi le nto le. Awu, ntombi Sawubona. Uyaphila? Hhayi ungixolele. Look, Hayi, wena ntombi. Woza. Woza. Hayi, wanda. Ngena. Hayi, ule wangena ntombi uhlale phansi. Hhayi, angeke ngikwazi ukuhlala phansi. Sengicabange kahle futhi. Angeke ngikwazi ukuyenza yonke le nto. Kanti ungakhululeka. Yabona nje usendaweni e-right isikhathi esi-right. Njengoba ngakutshela ngathi mina le nto ngeke ngize ngiyitshele muntu. Wena nje usendaweni e-right isikhathi esi-right. Singahlala nje si-relax-e. Maphoyisa ngiyakuzwa konke lokhu okushoyo. Mina ngikhathazekile ngokuthi abantu bazothini okanye wena uzotshela bani ukuthi kwenzakaleni. Ngikhathazeke ngesithunzi sami ukuthi mina ngizoyibona kanjani emva kwalento ezokwenzeka phakathi kwethu sobabili. Inkinga ukuthi nale mali ngiyayidinga. Ke wena ntombazane. Ngoba le mali uyidinga why uzolokhu ucabanga kaningi? Hey, kusho ukuthi unesikhathi sokudlala. Ngicela ukhuluma ngampela la. Maphoyisa ngiyaxolisa kodwa ngeke ngize ngikwazi ukuhamba. Le mali le ngiyayidinga. Okungenani-ke ngiyekeleke ngimophe phansi ngikuwashele iwashingi ngipheke ngenze noma yini ongadinga ukuthi enzelwe umuntu wesifazane la endlini ngoba ngiyabona unawo unkosikazi. Okay. Ngiyakuvuma ukuthi anginawo unkosikazi, okay, kuyiqiniso lokho. Kodwa manje ngiyakunika ithuba lokuthi wena yiba unkosikazi wala. Ubhizi manje ukushonisa le nale nale. Maphoyisa le nto le ufuna ukuthi siyenze inokungcola. Futhi mina ngumuntu wa-T_K. Uma kwenzeka u-T_K ethola ngale nto le Ungitshela ngani indaba ka-T_K? U-T_K uphi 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 manje njengoba wena ula uphi? Awungimele kancane indaba ka-T_K, awungimele nje kancane indaba. Mina ngikhuluma into yami nawe ukuthi mina nawe wena uzoba umama wala endlini. Ngiyavuma baba Phoyisa akekho njengamanje eduze kwami. Kodwa kuwumsebenzi wami njengentombi yakhe ukuthi ngithembeke kuyena ngiphinde ngimhloniphe. Ngithe ngicela ungiyeke ngaloku. Uqale yonke isehluleki. Buka nje manje ula, ulambile, ukhona. Yini? Funani lwasikhotheni lo? Ungambizi ngosikhotheni. Imali ngiyihluphekela impela kodwa ngeke ngikwazi ukulalela wena ubiza umuntu wami ngosikhotheni. Mina uthi khe ngiyamthanda. Ukuthi wena awumfuni okanye uyamnyanya noma yini lena ibangayo mina ngihlangene nalokho. Uma ke waqhubeka wambiza ngosikhotheni ngizomtshela. Lalela, alinge nje muze ungisabise ngale ntwana leyo bathi uthi uyezwa? Alinge nje uze ungisabise. Okokuqala nalesi sibhamu esadubula yena kwavela lapho ukuthi enkantolo sigcwele ama-fingerprint akhe. Uyezwa? Kodwa lokho ngakhetha ukuthula ngoba kwakuyinhloso yami kwakuwukuthi wena fanele uyokhokhela amacala akhe. Wo, imaki. Uthi kumina wena wathola ukuthi isibhamu sadubule sathi K. Wakhetha ukuthula ngaleyo ndaba ngoba nakho ukuthi amacala akhe azokhokhelwa yimina ngomzimba wami. Kanjani? Yes, uzokhokha ngomzimba wakho amacala athi K. Kodwa-ke uma uthi uhlulwa yilokho, anginankinga mina. TK uzobhadla ejele phakathi. Wena-ke ncane umphumela ungavela. Baphoyisa ngeke ngize ngikwazi ukuhamba. Akuyona solution e-right lokuthi ngiyekele u-TK ayobhadla ejele. Bengicela sikhulume bandla. Okay, kade mina ngikhuluma sengikhathele manje ukukhuluma. Ake ukhulume-ke wena ngizwe ukuthi uthini. Okay baphoyisa. Bengicela ukuthi le jele siyibeke eceleni kancane. Sibuyele kuleya deal yethu. Le yemali. Kulungile ngizoyithatha. Awu, namanje wena usakhuluma ngemali. Isekho manje i-deal yemali. La sesikhuluma ngecala lika-TK. Uyabona-ke manje baphoyisa. Udakiwe. Wena ekhanda lakho kuduma ukuthi nje yonke lento le sizoyenza mahhala. Uma kunjalo-ke, hamba-ke nawe uyomlanda u-TK. Oh yazi, nasengikhathele lokhu siphikisana mina nawe la. Ngibona ukuthi asivele nje siyithathe le deal yemali. Oh, what's Lipiza! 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 Azange ngicela ukuthi ungasondeli ngoba vele sengisithathile isinqumo. Lipiza why ufuna ukwenza lento ofuna ukuyenza? Kungani thatha impilo yakho? Azange musa ungenza isilima. Wazi kahle isizathu sokuthi ngenze lento engifuna ukuyenza. Mana-ke Azanda, ngabe wena wenza ukuthi efuna uyibulale? Simina, ngingayenza kanjani leyo nto? Asanda musa ukulokhu uzenza into emsulwa. Tshela lonke iqiniso. Ngibizwa lokho ukuthi ngiyazi ukuthi ukhuluma ngani. Kanti wena ukhuluma ngani vele? Azande ngizamele ukukhuluma nawe. Ngincenga ukuthi sibuyelane kodwa wena ufunanga. Into engingafuni ukubuyela nayo ngoba wena uyi-deserve i-second chance. Uyazi ubuhlungu ngizwise bona, uyazi usungihethe kangakanani. Ngiyazi Azande, kodwa phela ngiyolokhu uhlezi ungikhumbuza ngento eyodwa njalo. Hawu Azande mxolele phela sengazoyibulala omunye ngenxa yakho. Cha Ziyanda, ungamkhulumeli umana kubhuti wakho. Mhlambe futhi yonke lento le niyihlelile nina. Cha Azande, ayikho into esiyihlelile la. Wena uqonda ukuthi ngariskha ngempilo yabhuti wami. Ngeke ngiyenze mina leyo nto. Ziyanda, naw Azande, cela ngiphe ispace bandla ngifuna ukuba ngedwa. Ngiyacela bhuti wami, sacela ukhiphe noma leyo ntombi esemqaleni ngizothini mina kuma. Ungayikhathazi ngalokho Ziyanda. Mina ngiyishiyile incwadi eshoyo ukuthi kwenzakaleni. Okubuhlungu nje ibhiza kwayona leyo ncwadi ubikhuluma ngami. Manje uzothi ubulawa yimina. Azana ngiyacela ma sacela ukuthi umxolele ubhuti wami. Mhlawumbe uzokwazi ukuthi athole ithuba lokuthi aphinde ephile futhi ngiyacela Azana ngicela ukuthi umxolele. Cha Ziyanda, usulokhu ungincenga because mina ngisayifuna into engihlanganisa nomjolo. Okay-ke manje sengimcela okokugcina. Cela ukuthi nihambe la. Ngibiza mina into engikucela yona. Uma uthatha isinqumo sokuthi uyayibulala, ngicela wazi ukuthi bengikuthanda and futhi bengakufiseli lento oyenzayo. Usale kahle. Azanda! Bhuti wami ngiyacela mfethu ungayithathi impilo yakho. Ungabhayizisa amantombazane nini uzoqhubeka ephile ngiyacela bhuti wami ungayenzi leyo nto. Cela uyeke kulokhu ungincenga Ziyanda. Mina Azande bengimthanda. Bengimthanda ukudlula mina, wena kanye noma. Ha! Liphi uzoyenza kanjani leyo nto? Dlipiza! Dlipiza! Oh okay. Wena uyindoda ngani ke? Hayi phela lokho kulula. Ngiyindoda ngokuthi ngiyakwazi ukunakekela umuntu wesifazane. Oh okay. Wena uyakwazi ukumela isitolo sakho. Kodwa angifuni ukungasho ungithusile sekade ungibamba. Dlipiza! Dlipiza! Sizani! Sizani! Dlipiza! Dlipiza! Because into kungayividiyo yakho. Uthatha la magunya kuhlaza kanje. Akuhlaza. Yazi mina ngizwa leyo nto. Kodwa ngiwathengile. Wathengile? Awungitshele. Uthathe phi imali? Ngoba phela wena unamali. Ungani uzikhathaza ngokuthi imali yokudla ngiyithathe phi? Angithi uthe ulambile wena. Ngahamba mina ngozama imali usuku lonke ngoba sengibuyile nento esizoyidla. Ngiyacela bandla, cela ukuthi udle igunya lakho. Bandla, uzoqala ukungicika lento le. Angeke ngikwazi ukudla into engingayazi ukuthi iqhamukaphi mina. We TK, ufunani kahle kahle kumina? Ufunani? Izolo uthe ulambile. Wangikhaca wakhuluma izinto engingayithandi. Wazothi angiyeke iy'ngane ngenxa yokuthi ulambile. Ngaphuma namhlanje ngozama imali. Ngize ngalokhuzana ngo-20 rand. Ngenzani? Eh, uzokwenzani? Yini ngilokhuzana? Cha TK, ngiqonda ukuthi ngizamile imali ngendlela engiyizame ngayo. Ena ngicela udle igunya lakho uyeke lokhu ungihlaba ngemibuzo. Yazi, uyakhumbula ekuseni ngize ngikubuze ukuthi uyangijithela na? Wathini wena? Ngithe cha TK, ngoba vele ayikho into engijithela yona. Ntombi enhle ngibuza ukuthi imali yamagwinya uyithathephi? Ngoba phela wena uhlulwa nayishumi wena. Ney'ngane futhi unqabile ukuyikhokhisa. Yabo TK, lento engizoyisho njengamanje, cela ukuthi uyizwe kahle. Kwesinye isikhathi kuyisicefe ukuthandana nawe ngoba awukwazi ukubonga. Wena nje akukho akukho into oniyozwa wena okwazi ukuthi uyibonge. Njengamanje ngikuthengela amagwinya, ngithi idla ngoba ulambile. Awufuni ukudla TK. Yabona-ke kusukela manje ntombi enhle, ngifuna ukukutshengisa ukuthi mina angiyenziwe lento oyenzayo kumina. Awenziwa lento engikwenza yona. Kanti mina TK ngikwenzeni? Ngiyenzeni ngempela? Usuyanginyanyisa manje, ngiyabona ukuthi wena ungazi kahle. Ha TK, iyona ndlela engibonga ngayo le. Emva kwayo yonke into engiyenzile mina. Uyazi le mali le ngiyithola kabuhlungu kanjani? Eh, uyazi ukuthi ngenzeni ukuze ngithole le mali le? TK, awukwazi ukubonga wena yezwa yini? Awukwazi ukubonga futhi yazini ungaphinde nangelilodwa ilanga ungitshela ukuthi xe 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 ntombenhle ngilambile ntombenhle ngifuna ukuthi ntombenhle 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 ungaphinde yazini ungangiceli namanje yezwani ngifuna ngibuye ngidla ulambe. Oh. Ntombenhle, yabona manje wozala, usukume lapho uzela kumina. Angizi lapho mina, angizi. Ntombethe! Ntombethe man! Yona, yona uzongidayisa wena man! Ntombethe wena! Yona Ntombethe man! Yona man! Ntombethe!